but angibabonanga abaculi beyihlupha mfowethu bebekupho dlala bebekupho tira bebekuphi bonke mfowethu abantu basukume bayosupport kodwa utira ulibele ukuthatha la mawela mnyama la wala lo represent bathu bawo la mawela afana naye ama triplex mayo ngangitshela indaba zotira okay mfowethu zishiphi asesho kanjena usuzoyenza amacala futhi ufika kodwa kusuka la kuthiwa yimi engihlohlayo 086 siyakhala notira uyazi ukuthi siyakhala 086 10 300 086 10 300 nikhumbule ukuthi ngo20 ungizwe fethu ungizwe yena kwenye interview utira nama-twins utira nama-twins Uthini? utira nama-twins ama-triplets lawo Right. Yonke into esebenza kanjani ngayo iyasebenza into yakho bakanje nawo. Kufanele understand nje ungizwe lento leya la kulezi zinto zezomgqumiseni. Into esebenza nje sihamba ngayo mfethu. Nami ngiyasebenza bahamba nami. Ubheshu uyasebenza sihamba naye. Asikaboli. Ngifuna ukumtshela ukuthi leli bheshu lakhe siyalidabula ke manje siyalidabula leli bheshu nawu uzobe khona evidweni kaSponge. uSponge ummemile umsendele iSMS wathi